Sanibonani ke babukele emakhaya, saninamukela kuhlelo la Dr. Dube isihlahla sejini. Namhlanje ke sikhuluma nomkhulu Dube, siyambuza futhi ngeminye imibuzo ngemlingo yakhe. Sawubona mkhulu Dube. Oh yebo, sanibonani nonke. Yebo, siyaphila thina mkhulu ninjani nini? Hayi, siyaphila nathi. Yebo, umkhulu meke sekangitshena ukuthi namhlanje uthi usiphathele imamba. Mkhulu, awuphinde usichazele futhi ukuthi le mamba oyiphethe namhlanje kanjani futhi uphinde usicacisele mkhulu. Kumele ngiphethe imamba. Imamba yelungu le. Imamba le eyilungu le. Imamba le uyigqiba esangweni. Oh, okay. Yona futhi unogada le mamba le. Okay, okusho ukuthi umkhulu usasiphathele futhi umuthi okugada okuzigada okuzivikela ezitheni zakho. Okuyivikela ezitheni, egebengini, bathakathile, emaphayini azontsontsha yonke leyo. Okay. Mkhulu wenze njani futhi ngemamba uphinde usiqalele phansi usichazele. Uyigqibe esangweni? Ya, le mamba igqibe esangweni. Yebo. Isuke nomuthi ke mase uyigqiba la nomuthi ke la bese uyayikhulumisa ukuthi ayigade. Amasela igade igebengu. Lesikhathi leqhamuka umuntu ozontshontsha noma uzothakatha noma lo wenza okubi lo muzi. Uvuka le mamba. Oh. Ivume ime ngenyawo. Avuka ayibone kamehlo. Yalingana nawe nje kanjani ngisho. Oh, okay. Kanti uvuka ke lapho hayi ngeke usalungozo kwalindoda ikhala ukuthi awungafa. La imamba ingela phansi kwenyawo, la imamba ufika umshaya, nange waphansi umuntu wena ozokhala ungazokhalelwa ngabe sekwenze njani hayi seqhekile umuntu. Oh, uxakwe imamba manje yamshaya isho umqhele. Uphazamisa ukuthi lo umnyaka kancane imkhalise. Imkhalise. Ikimlalisa isikhashana. Yebo. Yebo mkhulu. Manje le mamba ivuka esangweni noma ivuka emva kwakhe endleleni noma ivuka ngaphakathi egcikeni. Ivuka phambi kwakho. Okay. Ekuqonde ngqo. Oh, kupho sathe nansi. Ube sathe ngeke kwenzela ukuthi uqinqeka phansi la. Okay, manje wenze njani mkhulu? Ugqibe esangweni kuphela mhlamba awufake egcikeni mhlambe awufake mhlambe emva kwezindlu mhlambe ukakela umuzi wonke mhlambe into ekanjalo wenza kanjani? Ya, umbuzo omuhle lo, muhle kakhulu fana. Ugqiba ngesangweni kuphela. Okay. Yona ihamba lonke ke lo muzi wale ekhaya. Yebo. Phela yona egadile ukuthi uqhamuka abani ngala iyahamba yonke indawo kodwa ugqiba esangweni kuphela. Uyikhulumise mkhulu, uyikhulumise. Uyikhulumise ukuthi ayivuke ime ngenyawo. Okay. Ukhuluma ngesikhathi usawakha umuthi noma ngesikhathi usuyigqiba usubethela usutshala umuthi wakhe egcikeni. Usiphi isikhathi ukhuluma ngaso? Mawuqala lo usuthaka umuthi uyaqala ukukhulumisa umuthi ufuna ukuthi wenzeni. Nalo umuntu futhi ozowakha futhi uzosho ukuthi yini afuna ukuyenza lekhaya lo muzi kade ekugqiba. Izovuka vele. Unogada lo mkhulu. Unogada lo mkhulu kahle umuthi. Manje ngoba kunabantu la mkhulu uthola ukuthi umuntu unenkinga yokuthi mhlambe yena akafuni ukuthi lo muthi awusebenzise egcikeni kuphela noma mhlambe awusebenzise egcikeni mhlambe ufuna ukufaka mhlambe emotini yakhe. Ungasebenza lo muthi into enjengana lezo? Uma ngobeka khona futhi emotini iyavuka futhi manje. Oh, okusho ukuthi into yakho nje. Into enobeka kuyona. Umuzi ngabe yini inkontina lena ikona izovuka lapho futhi izogada lapho. Unogada. Akudingeke ngosokhwelethi la ukudingeke nje lento le. Number 1. Oh, okusho ukuthi unemoto yakho uyakwazi ukuthi uthele lo muthi usebenzise uthole uyisebenzisele kubantu abantshontsha imoto mhlambe kubantu abamasela uyakwazi ukuthi lo muthi lo uphinde usebenzise. Mkhulu awusho angeke ukwazi mhlambe ukuthi uphinde futhi ugcabe kumina emzimbeni noma kumuntu emzimbeni mhlambe lenyoka igade umuntu mhlambe igade mina njengokuthi mhlambe ngiqhihile into ekanjalo. Hayi ayisebenzeke la. Okay. Ngiyicaba. Okay. Kodwa le emotini ukuthi ungayibeka emotini ila isebenza khona phela. Indlela mhlambe ikhona mhlambe ukuthi mhlambe nami ngikuphathe mhlambe ngikufake ephaketheni noma la ngavuka nakumina inyoka ikhona into ekanjalo njengomuntu nje. Hayi. Ayihambe la ukuthi ingadi emagcekeni. Yebo. Sikhona lezo ezifana nalezo. Oh, ezinye seyicileni. Ezinye ezifana nalezo kodwa hayi. Awuzidlalisele nje kancane mkhulu sizwe nje okuncane nje ozokusho nje. Kukhona umuntu
owenziwa ngesitudiyo semnyama engiwakha ngemvukuzane. Oh, ngemvukuzane. Ngemvukuzane-ke uma khona isithi ezizayo ngaphambili iyona evukuzane yakuyena iva blood. Oh, ibhandi mkhulu. Ibe ibhandi ibe indwa ngemnyama ithi oh, okay. Suyazwa khona ngaphambili. Kunezitha la, kunezitha suyajika manje. Usuyasukuma la kuhleli khona uyasuka. Ayilenzi iphutha. Ithi imvukuzane. Yebo. Hayi mkhulu nama ungenzele nami le wemvukuzane ke uthanda ngifuna ukungenzele nami mkhulu. Hayi ubala lona. Ngifuna ukungenzela mkhulu nami khona engabatholi kahle ukuthi benze njani ivukuze nami ngizwe ukuthi hayi ngempela khona okwenzakalayo. Hayi yavukuza impela iyatshela ngeke ungezwe ukuthi ikhonto khona manje la. Yebo. Masufuna unyakazela iyenza ukutheshona ngamaphi futhi. Ngeke kuye ngasethi ngizokutshela ngamaphi. Iyona ezokutshena futhi ezokhuluma la kuwena. Angithi uyayibona ngemvukuzane. Ihamba ngaphansi. Yebo. Kodwa makuza umuntu isheshe idaka. Iyadaka isheshele embodini. Ngeke uyibambe kalula. Iyamuzwa. Nephela sakhe izinto. Iyona le mvukuzane esuke isisebenza la. Le mvukuzane sisidonsa. Kodwa manje akuyona yodwa ufake nokunye futhi ufake nokunye phela kweqasile yakuyifaka iyona ngenyama. Yebo. Ngeke phela ngisakusho phela ngoba ufunda yonke into. Bathi futhi ukwazi kakhulu kuyahlula. Ufuna ukufunda phela ngwasondela nawe kodwa hayi phela lo mngane. Okay. Ayisibonke ke babukeli emakhaya ni subscribe napho ni like kuhlelo lomkhulu Dube inhliziyo yakho isihlahla sikhe. Mayishaya isifubeni sami ngihlulwa ngisho nawuqamba manga kuphela makhasa kuphela nendlala ngikwazi ngisho nokutaba